umuntu isandla esiqeda ubupha nenhlupheko kolikaMthanini lumusa bawutapa bawushiya izimbane okwabantu bexebula umkhoma nasenyoni khahlela uliqoshe lapho nguku ikade eziko khuluma gala kajane uphume kanjani khulu ukuthi axoxa amahlungu agonyela ukhulu Ngiyanibingelela nje enhlana zezansi umhlaba wonke nezinkalo zonke ngikhona ke ngiphansi phezulu ngiyahamba ngenzela ukuthi ngomhla ka5 mangizalwa on my birthday month nangomhla ka6 ngithe ngenzela ukuthi ngibuye nginikele ngibuyisele emphakathini ngibuyisele kubona bonke abantu engibenzayo ngokuthi ngizoba ne-winning draw yabantu ka50,000 owokuqala ngizomnikeza u25,000 owesibili ngimnikeze 15,000 owesithathu ngimnikeze 10,000 ngalelo langa engizobe ngizala ngalo yimi ngiyazinikelela ebantwini engibasizayo and ngingagcina ukuthi ngiyayinikelela ebantwini engibasizayo angithi ngizobe ngibafake okuthile la emzimbeni wabo ukuthi babone ukuthi ngempela mase eseya withdraw angakwazi ukuthi aphumelele with inhlanga zabo. So kulezi inhlanga zami engizobe ngizenza ngicela ukuthi sifonele le number engiyichazile ne number futhi engiye ngayisho ekutheni ngenzela ukhona mawufika la ufika uthole lento oyifunayo. Let's say uyagembula or let's say udlala whatever usuyidlala ekufakela imali kufuna ukuthi ngikunikeze into eqondene nento oyenzayo ungaphiki nje ukuthatha noma ngabe yini thatha strictly lento oyenzayo. Let's say udlala China udlala ucasino uyabhetha noma ngayiphi indlela yokubhetha kodwa mawufika kimi usho ukuthi idodelo yazi ngiyabhetha ngikunikeza into yokubhetha idodelo yazi ngenza ukuthi nginikeza hayi phela bangizwa abanye hawu sekufuna ngichaze idodelo yazi ngenza ukuthi ngendlela ukuthi ngiphile ngikunikeza strictly leyo nto eqondene nawe ngomhla ka5 nangomhla ka6 senze njani ke senza kanje uyawungene lapha nefonini yakho uthi 079 045 3446 uthi ngicela ukuthi ngize bese ubatshela ukuthi wena strictly yini oyenzayo ngenza ngawe ngeke ngimane nje ngikunikeze into ukuthi uwine whatever or I mean uwine ucasino kanti uyidlalela ispin kumele mawudlala ispin uthole ispin mawudlala amakhadi uthole into yamakhadi mawubhetha uthole into yokubhetha ngokuthi wena fonela that number 079 045 3446 usho ukuthi no ngizobe ngikhona bazokutshela ke nabe imiqathango yakhona ngeke ngiyiqede la ifonini ngoba ngibalekela othasi ngibalekela nalabo baba labo into ekumele siyikhulume isuke iqondene nami nawe and mawusufonile kule number bazobhala phansi every day afternoon banginikeza ilist yokuthi nangubani sofikile uthi mina bese ngiyobatshela hayi nangu ufikile ubani okunye nangamanzi phela nangamanzi senza into yamehlo uyingenele nje ofisini uthole uMr Banibani or uMrs Banibani uhleli with the still water owaziyo na uthi no this is a still water le ngiyayazi khona iyatholakala kuphi but the imfihlo ya that still water yaziwa yimi no Mr noma no Mrs Banibani ukuthi what is behind that still water. There is something behind. There is nothing to nje no this is a holy water. Yeah, it's a holy water kuwe ngoba awazana but there is nothing without a mina. That still water, that holy water. Buza mina, I will tell you ukuthi bawakha kuphi akhiwa kuphi. Yes, akhiwe endaweni engcwele bese endlula emntwini futhi ongcwele njengami stropha dlabhadla
Hey, ngiyazazi into zokudlala. Call that number 079045 3446 wenze ibooking ubatshele yonke into, disclose in fact ukuthi wena uphila kanjani, yini oyifisayo, ngoba kufuneka senze into esizothi masiyenzile ngomhla ka4 and 5 latest day umhla ka15 to 18 ube ubone into ade uzoyilanda, singenzi into ezodelay. Ungathathi into izwane nomzimba wakho, singithatha into ezozwana nomzimba wakho bese masizoza ngiyafisa ukuthi ngomhla ka10 ngomhla ka 28 29 everyone ashisa ikhandlela eliyele ekhala kasho ukuthi ngomhla ka5 nyaka dokotela uNgcobo yahlehla vele lento lizobe circulate emkhathini, izobe vele iseyibhizi emkhathini circulator yenza yonke lento ibuka ukuthi ubani nobani ozayo, ubani nobani ofisayo, ubani nobani yobe circulator lento la ayitulu la yobe circulator nje ibuka. So ngifisa ukuthi mayi circulator yenza yonke lento kube ukuthi nawe you are communicating with amadlozi wakho, uyawajet ngomhla ka5 nangomhla ka6 uza kudokotela uNgcobo yahlehla la eNewcastle, kuzokwenzeka yonke into oyifunayo. Sengigcina ke bafowethu, sengigcina ayikho into engeke uyithole. Mangithi ayikho, isiZulu asitolikwa nakancane, isiZulu nje ungala uthanda khona sitolikwa. Manginje ayikho ngiqedile futhi ngeke ngiphinde ngiqale phansi. Mawungamusha uthi manje mawufuna ukuthi mawufuna uzobe nje uya wasting your airtime. Ngifisa ukuthi ungawasting airtime yakho. Wena shayela le number 079 045 3446 ubatshela ukuthi wena yini oyenzayo, yini futhi ophila ngayo, senze yona. Mina ke inombolo zami it's 073 219 3664. Nami sengiyatholakala, ngaphinde ngathola enye inombolo ethi 079 673 7011. Ngisazenze zabambili ke manje, ngenzela ukhona ekugcineni ngingabi nalento ukuthi ngihekhelwe inombolo. I'm only using 2 numbers. La office la kadokotela uNgcobo yahlehla, we are using only 2 numbers. There is no 076, there is no any other number except 079 673 7011 and 073 219 3664. Nami sengiyatholakala, nami usuyangithola manje ngoba inombolo lesizinazo zimbili. Ungashayela ofisini uphinde ushayele futhi kuyodwa uzongithola ngelisenzeke iphutha. Abekho abantu engibahlonipha njengabantu engibasizayo. Cape Town niyaphila lapha eCape Town, niyaphila eCape Town, niyaphila eBotswana, niyaphila lapha eKimberley, hey Kimberley, niyaphila eKimberley, Zimbabwe niyaphila, Mozambique niyaphila, Swaziland lapha eSwatini kwaGogo niyaphila, eSwatini Mbabane, Matsapa niyaphila, Sluthi niyaphila lapho Nkosi yami, eMankayane niyaphila, eMankayane niyaphila lapha eMankayane. Hey bakithi, hey Swatini ngithanda ngendlela eyisimanga, noma ke kunje kodwa ngiyanthanda kakhulu. Matatiyela iphuma egazini nasenqondweni yami, nalapha na eDurban nakhona, nalapha na Maritzburg nakhona niyaphila, KZN yonke niyaphila. Ngithanda ukufa, ngiyacela ningangiphuxi, ngaphandle kwenu angisiwe umuntu. Bese ngithi niyaphila lapha na erank eNewcastle, taxi rank yala eNewcastle, the way engihlonipha ngakhona, the way eyenza ngakhona umehluko empilweni yami. Guys, ngiyabonga kakhulu lapha eNewcastle rank, just nje ukunginikezela abantu my physical address ukuthi hayi no sizokuthatha sikubeke kwaDokotela uNgcobo yahlehla.
Ngiyanibonga kakhulu guys, enikwenza kimi ukhulu kwendlula into zonke. Ungafunga nje ukuthi sine partnership ngendlela eningenzela ngakhona umsebenzi, yonke into ibalula for nini, but one day it's one day. One day it's one day. Ngizokwenza umehluko nami go driver bamateksi la eNewcastle nalapha endaweni yase eGoli enkomeni lapha eDorrensfontein. Bafethu ngiyabonga into engenzela yona lapha eDorrensfontein. Durban lapha Durban station engenzela khona guys. Ya ngiyabona, ngiyakuzwa, ngiyanibonga kakhulu. Kuphinde kuzoba ilake la uSizweni close to my house. Abafowethu nje omakhelwane bami bonke abakwenza kimi. Ngiyakubona, ngiyakuzwa, kuyafika ukuthi umuntu mayefikile nje sehlile la igarage bakwazi ukuthi bamthathe bazombeka la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu kunina nonke guys enikwenza kimi, kukhula kusikuncane. Ngiyanibonga nje kakhulu, ningadinwa yimi, ukuthi ningadinwa ke kimi nawe umakhelwane wami. If ever you need something ngikhona, ngiyatholakala, uze la ekhaya. If uyalithola lelo thuba le walk in la ekhaya uzongitshela bhuti wendawo, mkhulu wendawo, malume weingane, ngi all in one. Ngubhuti, ngumkhulu, ngubaba la endaweni yasoSizweni. The way abantu bakhona bangipha ngakhona irespect ngiyangijabulisa lokho. Yiko ngize ngikwazi nokubunga banala lapha erenkini eNewcastle nasenkomeni Durban station. Ngiyanibonga nje nonke guys kakhulu. Ngikhona for any help, mhlawumbe ungathi dokotela uyawungilekelele ngimithe endleleni. Ngikhona guys, 0732196664 0797673701. uNkulunkulu anibusise niphile nje, ngiyanithanda ngendlela eyisimanga nonke. Hey nonke, ngithanda ukufa, ngithanda nje ukufa, ngithanda ukufa nje, ngithanda ukufa, ngithanda ukufa, ngithanda ukufa, ngithanda ukufa. Sazowagaya nje lamathambo lawa, sazowagaya lamathambo lawa. Hayi ngiyawesaba kodwa kuzobe kukhona umhla ka5 and 6. uNkulunkulu anibusise niphile nonke emakhaya. Ngithanda ukufa, ngithanda njengemali. Bye, ngiyabonga kakhulu. God bless.